kumele mangadlulile kunje. Hayi. Malume, kubuka papa. Hayi lo. Sabuke movie la. Hawu. Mama le movie ayazi. Sekusibuke ngisho nangaka-5. Pho? Malume, mayophinde imuvi yodwa njalo. Into izoshintsha ekugcineni. Into izoshintsha ekugcineni. Yini? Ukhuluma ngani? Malume, noma uzofa ekugcineni kwemuvi. Noma ngawubuka kawu-20 kodwa sala noma usazofa ekugcineni kwemuvi. Lo, awukahle Steph, uyazwa? Awukahle Steph. Ama-rules e-TV uyawazi, afika nawo. Ama-rules e-TV athi umuntu ophethe remote uyena odecide ukuthi kubukwane. So awukahleke Steph. Okay, malume. Hey, wegogo. Yazi malume ngithatha kancane. Awu, ngobani? Angithi gogo, wathi singayibuka i-TV masingandlulile. Ehhe. Mina ngibuka i-TV kodwa kandlulile. Wemthandeni, udlulile. Unamanga gogo. Uyazi ukuthi ngeke ubheke. Nkulunkulu wami. Into le ngibona Mthandeni. Ma? Into le ngibona la. Wendlulile makunje? Ngona kwendlula lo? Hawu ma. Ngishiye ngidlulile la kodwa ngasho la ekha ngathi ibhoki ke lezi. Siphi ibhoki? Ibhoki mali ezinsela. Ibhoki noma insangu lo idlayo le? Mama ngibhemtsa mina. Mthandeni ngicela ungedluleleke, angingabi nje nala. Mangona nje insangu ngiyadlula ke manje. Manje akwendluleke. A few moments later. Uyaze usebekhona isatha. Nangu tata. Idla Grace. Nangu tata. Idla Grace. Nangu tata. Idla Grace. Nangu tata. Nangu tata.